ongikhathalela njalo kanti sengaphela konke uwe ngakho umhlobo kakho ongikhathalela njalo kuwena akekho umhlobo onjengawe ongikhathalela njela kanti sengaphela konke uwena-ke. Oh, hallelujah, hallelujah. Tomisani, bongeni, Opilayo, Guna para. Oh, Tomisani, bongeni njalo, yes njalo, Jehova, ophilayo, ingona phakade. Oh hallelujah, Tomisani, bongeni njalo, njalo, Jehova, ophilayo, unaphakade. Oh, hallelujah, Tomisani, Jehova bazalwane kuwo ophilayo inguna phakade. Once more, yes, hallelujah, hallelujah, Tomisani, bongeni njalo, njalo. Oh, hallelujah, hallelujah, Tomisani, bongeni njalo, Jehova, ophilayo, inguna phakade. Simshayile uJesu izandla bathanda kakhulu. Simshayile uJesu izandla kakhulu. Thank you Jesus. Singathatha indawo ze church. Amen. Angithathi ithuba bathanda kangiqala ngokuhlonipha umoya engcwele isithandwa sebandla likaNkuluNkulu. uNkulunkulu ohamba nathi osithwalayo. Iqiniso lithi bathandekayo, without him singenze lutho. Uamen wenu ushonephi? Ngathi uamen wenu uhambe no7 ebusuku. Uamen wenu ushonephi bathandekayo? Ngaphandle kwakhe singenze lutho bathandekayo. Simdinga umoya engcwele noma sicabanga ukuthi asimdingi. Yabona umoya engcwele umdinga noma ucabanga ukuthi awumdingi. Umdinga ukukhumbula ukuthi uyamdinga. Umdingo noma usukhohliwe ukuthi uyamdinga. But the truth of the matter is you need him. Tshela umakhelwane wakho ukuthi uyamdinga umoya engcwele emakhelwane.
uma engakuzoba umakhelwane bawu2 vele ibalance le tshele lo ngala uthi umakhelwane umoya ngcwele uyamdinga. Praise the name of our Lord Jesus. So bathandeka, it's not just a slogan, it's not just a slogan, but bathandeka iqiniso engafanele silikhohlwe. Omunye umuntu uyitshela ukuthi nje is how we start to speak, but the reality is bathandeka umoya ngcwele usuke setha nje a reminder ukuthi nje the current church ibandla lethu manje lidinga umoya ngcwele like nobody's business. Uyasilekelela bathandekayo ngoba izinsuku zinzima zivunywe iBhayibheli. Nikhona nibathandekayo lithi iBhayibheli umoya umoya ngcwele ngoPaul uthi ngasensukwini zokuphela esho zona lezi ethi kuyovela ikhathi einzima. Praise God. Bese kushuwo ke umkhiqizo wabantu abazobe bezalwa ilezo ikhathi abantu bayoba nje kungekhona ngenxa uthi bephela bethanda ngenxa yesikhathi. Umoya wesikhathi will cause people. Umoya wesikhathi oyifunda leya part leyana ekhaya ubuke nje abantu bayoba ngabayithandayo, abantu abathanda imali, abantu abangabakhapheli babazali, abantu there is a lot there. Udingeka abantu bathandekayo abazonamathela kumoya ngcwele like never before. Ngizwa ngathi ngiyashumayela nikhona nibathandekayo. Uyamdinga umoya ngcwele bathandekayo, more especially uma ufuna ukuba umzalwane successful. You cannot win this time. Ngeke uwine alone. Most people into ngama special needs izinto ezizidingo nqangi zempilo yomuntu. Obvious amanzi, ukudla, lonto awukwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Mase sikrepha sikugoqa konke imali. Yabo. Yeah, so izinto ezizidingo nqangi zempilo yomuntu, because you need money, you need water, you need food. Because le 3 le angeke akwenzeki mayingekho. Because nawo amanzi fana adinga imali, ukudla kudinga imali. So kungenzeka udla imali ungenayo ngoba uNkulunkulu ekuvulela umnyango ukuthi kube khona ukuprovideayo somewhere kanjalo. But lezi zinto le 3 nje uyayidinga in your life. But I'm going to tell you something. Indlela odinga ngayo imali, nendlela odinga ngayo ukudla, nendlela odinga ngayo amanzi ayilingani nendlela odinga ngayo umoya ngcwele. And can never. Akufanele nokuthi iziqale nje ithi iyalingana. Umdinga ukudlula ukudla umoya ngcwele, umdinga ukudlula imali, umdinga ukudlula amanzi. Somebody say amen. Ay ngizwe uNkulunkulu kule ndawo. Somebody say amen. So abantwana benkosi siya every day siphila impilo yokuyingcengela ukuthi hambe nathi. Mhla wathola isambulo sika moya ngcwele you will be shocked ukuthi uNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu wenkazimulo. Now uzomangala ukuthi how come uthi uNkulunkulu omkhulu kangaka uthi uhlala la emzimbeni wami. He's an amazing God, a wonderful Father. If you read the scriptures, you can see uthi umoya ngcwele is not just a joke. He's a God, he's a living God, a wonderful Father. Somebody say amen. So bantwana benkosi siyamdinga umoya ngcwele noma sithanda noma kuthiwa sinjani bathandekayo noma kuthiwa sithanda. And secondly bathandekayo ngibingelela inkosikazi wami bathandeka umama umpostoli Mbuyazi, ngicela simshayele izandla enkulu bazalwane egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu bathandekayo egameni likaJesu. Bingelele bathandekayo baba undilele nomama undilele egameni likaJesu. Ngicela sibashayele izandla kakhulu bazalwane. Siyabonga bathandekayo kuna abantwana bamasuka eshowe NES ubaba ungidi kanye nomama ungidi nabazalwane. Nangu nobhala wesonto kade la uyambona ukuthi ukhuluma njengonobhala nawe uyayibona na una double up and the whole church. Thank you so very much bathandekayo. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu. Amen. Nishayile izandla bazalwane. You are so wonderful. Firstly bathandekayo ngicela ukusho manje oba ngikulive bese ngizophinda ngikusho mase ngivala. Isikhathi sethu sishintshile bathandekayo njengoba nani nibona nje. Ngiyazi ukuthi abanye basathuka inkonyane kuthiwa ngesizulu ngapha inkonyane isathuka isinga. Uy bebe. Omunye ngikhuluma isiGreek nje manje kuyena.
Yeah, so bathandakayo isikhathi sethu sishintshile and it's good for us. Tell your neighbor it's good for us. Yeah, this is for our advantage. Actually, isona sikhathi ngangivele ngisikhulekele ukukhonza ngaso la eThekwini. Lesasebusuku sangeniswa izimo. Ngenxa ukuthi lesi sikhathi sasi occupied. Manje ke sesingena ngesikhathi sami. Nasi isikhathi kampostolo wayekade esifunile. Nasi ke manje. Somebody say amen. So bathandekayo njoba nibonile kuma advert at2 so bese siya ngila ikhathi nasesiyathandazana 2:30 ngalesikhathi 2:30 namhlanje ngilate oba siyafika nje siphuma eJohannesburg nonkosikazi so kuyaba late flight so siyangena manje otherwise 3:30 25 to 4 we are preaching. Praise God, amen. Yeah, so nje ngicela wonke umuntu umtshele nje oqala ebandleni ekseni utshethe ugeza usheshise uhamba uphekile musu uyaphuthuma makuphuma inkonzo nje shoot straight. Somebody say amen. Ngoba uNkulunkulu usemsebenzini ngitshela umakhelwane ukuthi kushintsha isikhathi kodwa uNkulunkulu usefana ngqo. Uyuye yena lo uNkulunkulu yena lo uNkulunkulu lo. Jeremiah chapter number 1 Zion, let us go for Jeremiah chapter number 1 Sheda has with a high. Ngizokushomela with something that is so much important. So much important. Verses number 11. Chapter number 1 verses number 11. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento ebalekile umoya engcwele ayibeke in my spirit. Yes, Jeremiah chapter number 1. Ubani osethola amase uthole ithani amen. Nisho lani amen ningakathole osethole that amen. Okay, Jeremiah chapter number 1 verses number 11. Yes. Verse 11. Izwi lika Jehova lafika kimi futhi lathi, Jeremiah ubonani na? Ngathi ngibona igatsha lomalimondi. Wayesethu Jehova kimi, ubone kahle ngokuba ngiyakulilinda izwi lami ukuba ngilenze. Somebody say amen. Moreover, the word of the Lord came to me saying, Jeremiah, what do you see? Awutshela umakhelwane wakho ukuthi what do you see? Uma engakhuluma ukhulume kakhulu ngalonto soceleni umthetho what do you see? Hallelujah. Yeah, moreover, the word of the Lord came to me saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of an almond tree. Then the Lord said to me, you have seen well. Somebody said, you have seen well. Message for I am ready to perform my word. I am ready to perform my word. Somebody say amen. La isingeniso saleli vesi sukhiye kulento engizokhuluma ngayo namhlanje. Lithe lami lesilungu ke moreover. La ngene kanjani lakho sili? Verse 11. Izwi lika Jehova lafika kimi futhi lathi. Ngifuna lo ya futhi. Lithi izwi lika Jehova lafika kimi futhi. Elesilungu livele laqala lathi moreover the word of the Lord. Malithi futhi lisho ukuthi uNkulunkulu kade sekhulumile before. I wish I can preach somewhere. Lisho ukuthi uNkulunkulu kade sekhulumile before. Uyaphinda la. Mhlawumbe ukuze kuzobalula bazalwane akwesibukeni ukuthi uNkulunkulu ubekade etheni before. Angisukufunda siyakusummarize nje. Ngizoquote nje. uNkulunkulu ufika kuJeremiah ukhuluma naye usemncane. Uthi Jeremiah ngingakakwazi. Uthini ngingakabumbi ngakwazi. Angithi uthi ungakabunjwa ungakaphumi esizalweni sikama wakho uthi ngakugcoba ngakwahlukanisa ngakwenza umprofeti wezizwe. Oh my goodness. uNkulunkulu utshela uJeremiah izinto abekade uJeremiah engazazi ngaye. Oh my goodness. Shinamai. And uNkulunkulu ukhuluma noJeremiah uyam-aligna umtshela into esemqondweni kaNkulunkulu ngaye. Uthi ungakakwazi, uthi ungakabunjwa esiswini ngakwazi. Usethi ungakaphuma esizalweni ngakungcwelisa ngakwehlukanisa ngakwenza umprofeti ezweni. uJeremiah ke siyayazi indaba athi uJeremiah how come Nkosi ngokuba mina ngumntwana
niyayazi indaba sayishumayela ekhaya athi uNkulunkulu ungabusasho manje uthi umntwana ngokuba uza kuya kubo bonke ngikuthuma kubo ushumayela izwi lami. Okay. Uthi uNkulunkulu mayiqhubeka uJeremiah ibamba lento usethi ngikuwena ngugcobile uthi ngikunikezile amandla okutshala namandla okusiphula. Kodwa nithuleleni la esontweni uthi amandla ngunikeze wona amandla okwakha kanye namandla okudiliza. Ola khawusotha mashe. Kodwa nikhona nibathandakazi kusho ukuthi ngezinye indlela Jeremiah la ufika khona kudingeka ukuthi udilize uzofika udilize makukhona into ezakhiwe zingakhiwanga icebo lami you shall turn those things down and I have anointed you for that. Uthi futhi mawufika endaweni desert la kungekho lutho khona unamandla okufika utshale. Kodwa nikhona nibazalwane la kungekho lutho khona uyotshala make wafika kutshaliwe kodwa kungatshalwanga into kaNkulunkulu uyofika khona usiphule. You're anointed for that. Oh, I guess you take what Glenn nikhona nibathandakayo. Only Jeremiah, that is your calling and that is your assignment. Wherever you come, wherever you go, you have child. Yeah. Mawufika kutshaliwe ngibona akusiyo kaThixo le. Hayi nithule la isontweni. Mukwafika sekutshali ungabunandaba noma thiwa bese kukhule kangakanani. Noma thiwa abantu bese bekujwayele kangakanani. Kodwa meke wa discover ukuthi le akuyona kaNkulunkulu. Ngikunika amandla okusiphula. Sanibonani basiphule. God is raising a generation. God is raising a generation. Angesukuthula uma kukhona into ezitshaliwe kungesona ikaNkulunkulu ophilayo. We are raising the uprooters. We are raising the uprooters. Sonto siphelile manje. Enthule yazi la isontweni yazi. Isikhathi sokusonto siphelile ngiyantshela. uNkulunkulu is raising, uNkulunkulu uvusa abasiphuli manje. Abantu abazosiphula. Abanye batshali. Mungafika nje kungatshaliwe faka ufake. Tshali. Wafika kutshaliwe kungekhona siphula. Mungafika kungakhiwe khanda. Wafika kukhandiwa anti akikho diliza. Uthi ngikunikeza ugcobo oludilizayo. Ngakunika nogcobo lwakhayo. Ngakunika assignment etshalayo. Nami njalo ngakunikeza ugcobo olutshalayo. Ngakunikeza futhi nogcobo olukwazi ukusiphula. Usethi ke uyayikhuluma lethu uNkulunkulu. Alright, ngicela ufundela uverse number 9. Ufuna siyibone lento. Verse number 9. uJehova wayeselula isandla sakhe wawuthinta umlomo wami. Yes. uJehova wathi kimi. Yes. Bheka ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Yes. Bona ngiyakubeka namuhla phezulu kwezizwe naphezulu kwembuso ukusiphula nokudiliza. Whoa. Yes. Ngikubekele to what? Bona ngiyakubeka namuhla phezulu kwezizwe naphezulu kwemibuso ukusiphula. To root out. Yes. Nokudiliza. And to pull down. Hayikhona nikhona nibazalwane. Qhubeka sili. Ukuchitha. To destroy. Nokubhubhisa. And to throw down. Ukwakha. To build. Nokutshala. Uthi that is an assignment. Uphuma nje kodwa bukani ke njalo lapha abazalwane. Bukani uthi uNkulunkulu uthi lento izokwenza kanjani nje uthi kuJeremiah. Uthi ngibeka amazwi. Uthi ngibeke nje amazwi emlonyeni wami wakho. Should immediately uvula nje umlomo ukhuluma. Makukhona okumile okwakhiweyo. Ungayikhathazi ngesando ilento oyibeke la emlonyeni wami. Ungazi uphatha isando ungakhathazeki. Once washo kuyawa. Once wakhuluma kuyadilika.
Once you are prophet izinto siyawa. Uthi uNkulunkulu kubekwe yimi. Bekwe yimi. Ngabeka la umlonyeni wakho. Uthi ke ukutshala nokudiliza aqhubekeke uNkulunkulu ekhuluma noJeremiah. Bahambe. Let iBhayibheli uthema eyiqeda uchapter number 1 uya ku verse number 10 uNkulunkulu ekhuluma ngoJeremiah emnikeza idirection ezinto amgcobele zona. Here comes verse number 11. Uma seyiqedile uNkulunkulu kuyikhuluma yonke lento use attend uJeremiah. Let iBhayibheli wabuya uNkulunkulu wabuyela kuJeremiah. Why said Jeremiah, what do you see? That is my undaba yami lapho namhlanje mase siyavala. Jeremiah sengikhulumile yonke lento esengiyikhulumile. Ngicela ukubuza khehla, what do you see? Akodwa sanibonana eThekwini. Sengikhulumile ukuyadilika okudilikayo kuyakhiwa kwakhiwayo ngingakakubumbi ungakaphuma esizalweni ngakwehlukanisa ngakwenza womprofeti wezizwe na uyadilisa uyakha unjeya ungabusashi umntwana sesiqedile ke khahla ngeassignment ngicela ukubuza umbuzo oyi1 ubonani because uNkulunkulu baselwane ngicela ukusho uNkulunkulu akahambi nomuntu engambuzanga ukuthi yini ayibonayo. Because the challenge here ingase kube ukuthi sengikhulumile nawe into ezinkulu engaka kodwa sibe nengxaki yokuthi awuboni lento engiyibonayo. Because one of the greatest challenge we have in the church, one of the greatest challenge we have in the church, ilento oyibonayo, the vision. What do you see? What do you see? That's a great challenge. What do you see? Buyani ngakimi uNkulunkulu seshumayelile akhulume aprofete asho into ezinkulu. But the next question, what do you see? Fundisa nondaba nebahle nabazalwane. Praise God. Nikhona nonke bathandekayo. Jeremiah chapter number 1 verse number 11 ba. Silapho. What do you see? Yazi ukuthi anginibuze kabili ke manje. What do you see? Bonani. Ngoba akuhambe uNkulunkulu maqeda ukukhuluma noJeremiah udlalela ke khehla. Mina nguNkulunkulu nje. Mase ngikhuluma izinto ezinkulu kuwe. Nansi ke uNkulunkulu mayisem interviewer uJeremiah. Uhlala la khehla uyini oyibonayo. Ngoba yazi into engxaki ngasesibhekene nawo manje yokuthi shumayele kangaka. Ngikhona nibathandekayo. Sikhulume kangaka. Kodwa uthothi abantu abayiboni lento esikhombayo. Elathima khasheda bahayi. Kodwa ngikhona nibathandekayo. Isikhathi manje yazi ngizoshumayela ukuthini la. Ngizoshumayela ukuthi awuvula amehlo uyibone lento inkosi eyibonayo. What do you see? Uthi ubonani Jeremiah? uJeremiah uyaphendula uthi ngibona isihlahla sealmond. Uthi uNkulunkulu khehla thank you. Sengibona ukuthi khonto engenzeka. Uthi ubone kahle. Ngoba uNkulunkulu uyayikhipha ijudgment. Uyayikhipha iqhamo nama results endleleni yakho yokubona. Because i-challenges now bathandekayo eyokuthi ethi uNkulunkulu ebona into uthothi ibandla libone enye. Noma ke aliboni lutho ngoba enye into sifuna sikhulekele ebandleni sithi Nkosi akuvula amehlo ibandla libone simemezela ivuselelo manje. What do you see? Namanje usabona failing church sesikhulume kangaka namanje usabona ibandla lihlulekayo usabona abantu abanganamandla ubona izehluleki namanje. Umbuzo wami, what do you see? Nebandleni ngayibona into ayibonayo. Yazi ngoza kushumayeleke la ekhaya manje nikhona nibathandeka.
yazi bengithi ufuna ukuyilanda ezansi lento ngiyayibonisile manje ngeke ngisakwazi ukuyilanda nikhona nibathandeka uNkulunkulu uthi kuJeremiah ubonani ngisho uma uthandaza what do you see awunguyeke ngabantu ongiqale ngawe ngempilo yakho what do you see what do you see bantwana benkosi ngicela ngiyabonga moya ngcolo wangikhala madam sengi right listen to me ayikho into eyingozi njengomuntu ongenambono nomuntu ongaboni lutho into eyathakethwa usathane mhla kuyiwa kuSamson uSamson inhloso yokugunda inwele kwakuba kudliwa amandla kodwa inhloso yokumparalyze kwakumkhipha amehlo inwele zayigundela ukuthi amehlo aphume ngoba ayingeke aphume inwele zikhona ngoba usolo uSamson wayeyingozi engathinteki uma inwele zikhona kodwa inhloso ukuthi kugunda inwele kwakukuthi kukhishwa amehlo ngoba igiant elingaboni li useless ngisho unganamandla amangakanani kodwa uma ungaboni ngisho unganomlilo ongakanani kodwa uma ungaboni ngisho unganogqobo ongakanani but if you don't see ubonani and the enemy yakhipha amehlo kuSamson yiyo lento yenza uSamson athi baba vele I see there is no hope anymore ngicela ungenzele kanje ngicela ukuthi usala usungenzela umusa ube kanye ngathi ihluma inwele wathi ngicela ungenzele umusa nje kube kanye ngicela ukufa kanye nezitha zami ngoba abantu ababayifunda le ndaba akasho ukuthi ngenxa yenwele zami uthi ngenxa yamehlo ami wathi angife kanye nezitha zami ngenxa yamehlo ami ngoba amehlo akhe abemakhulu kuye ngisho kuneyinwele zakhe uma ivision ingekho uma iqholo lingaboni lutho noma singashumala ngoJanuary kuzoba uDecember kodwa amehlo mengaboni we are wasting resources what do you see what do you see bona what do you see sesikhuluma into enkulu ngishilo ngathi more over lithi iBhayibheli waphinde wakhuluma futhi more over Thixo ubekade sekhulumile waqeda uthe meqeda lapho wathi mana ke khehle sasicheckeni ke manje ukuthi bengingalahli namazwi amakhulu la ubonani fundani Proverbs 28 bando Proverbs 28 verses number 18 funda sithandaza ohamba ekupheleleni uyakusinda njani Izaka 28 verse 18 awufunde ngizwe angisathemba yabo ohamba ekupheleleni uyakusinda kepha ophambene ngezindlela zakhe uyakuwa kwenye yazo bangwani manje not second 29 verse 18 sorry mina ngishivile because 28 esangiyaxaxa ubalo oshawa ngenkemba kanje hey cishe ngaze ngashumayela khona la acishe ngashintsha athothi ngene la ndiyowa ngenkemba verse 18 lapho kungekho mbono khona aya hayi thulani basalwana umnanga uNkulunkulu ekhuluma funda sisi lapho kungekho mbono khona yes abantu bayadlubulunga somebody say amen where is no vision people perish funda ngesikisi phela kunamangisi la nje
Fundani ingane kaJesu. Funda noma ukuphi emhlabeni. Uyiphi nje lo version? Good news. Awungiyayikhumbula uthe isho kanjani. Ngicela enye version. That one I want. Somebody say amen. Somebody say amen. La umbono ungekho khona abantu benze njani bathandekayo babhubha. Awukwathi ngishumayele bazalwane. At times abantu ababhujiswa usathane nayizono. Umuntu uyakwazi ukuthi ubhujiswa ungabina vision. Afu umuntu aphele nyawo. Ngenxa ukuthi usathane ukhipha amehlo. Umisitha sakhipha amehlo okubona izinto zikaNkulunkulu, okubona impilo yakho iphumelela, okwazi ukuthi uqala ukubhubha. La umbono ungekho khona people perish. Babhubha. Bebhujiswa ungabikho kombono. Ingakho usathana umethagetha amehlo ebandleni. Sometimes enye izinto odinga ukuthi uyikhulekele empilweni yakho. Ukhulekele just one item. Lord, open my eyes to see. Ngoba akhesi nohoshina hayi. Akuzona zonke izinto ezingekho ezintweni oyifunayo. Ezinye uyiboni. Angizwa ke nhlobo ngithini. Ngithi akuzona zonke izinto ezingekho ezintweni oyifunayo. Ezinye uyiboni. Ngoba amehlo avali. Naile nangumprofeti awuthi ngishase ngishumayela fast. Nangumprofeti bathandekayo uElisha. Yangithi ama-Aram aqala into empi yoku ahlela ukufuna ukuyokulwa no-Israel kanti kuno Elisha lapho umprofeti. Lithi iBhayibheli kwakuthi mase behlelile into yabo bekhanda indlela abazo attack ngayo uIsrael. Lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu ufike utshela uElisha sonke istory. Hamba yotshela inkosi nokomanda wempi uthi ningakhempi this side because baplana uqhamuka this side. Bathi bayafika la bafica iplan yabo yonke imakiwe. Babuyele emuva bathi bamobilize baqale phansi bayihlele again and go back. Bathi bayafika yonke iplan iyaziwa. Yayisithi inkosi no sengibonga sengiconcludeile manje kune spy la. Kunomuntu la osimaqeda ukukhuluma la aphume ayotshela inkosi yakwaIsrael. Laba bantu abakwazi ukuthi yonke iplan yethu ingakubo. Kanti phakathi kwalaba abantu kukhona umuntu omaziyo uElisha. Wayisephakamisa isandla. Wathi inkosi engazithuthela abantu bayo ibaqede nya. Lapha kwaIsrael kunomuntu kaNkulunkulu. Uthi ke lo muntu kaNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wakhe ukwazi ukumtshela ngisho imicabango ecatshangwa inkosi lele embhedeni wayo. Uthulela udlinza uNkulunkulu athatha lento oyicabangayo ayitshela umprofeti. Uthi ayikho into angayazi. Iproblem la akuyena akusiyo akuwona akuyona iarmy kodwa iproblem la umprofeti. There is a problem. iBhayibheli lithi yathi lenkosi if kukhona umuntu onjalo supernatural like that one. Ngicela niyongilandela yona. Don't kill him. Bring that person here alive. Ay kulungile ngokushumayela ngelanga. Ngokushumayela ngelanga. Ngoba khona abanye abantu abangathi isithi sikhipha icommand. Uthi manje ngenza ningithola yena ngingambulali. Ngifuna le potential anayo. Isebenze ecampini yami. Because I'm a flow. Don't go for him but don't kill him. Bring him alive. Ngifuna le ability na le potential yakhe. Ngifuna ukuyibona ecampini yami. Shuthi ngoqeda izizwe makuthiwa nginale yandoda ngala. Shuthi akekho umuntu ophinda kwazi ukungatheka uma le ndoda ingala. Hamba niyongilandela yena. Wangakhipha amadoda u100. Wakhipha impi yonke. Ayofuna umuntu oyi1. Waphuma amadoda agibele ezempi. Namahasha ehlomile. Ayofuna umuntu oyi1. Ngoba khona abantu abayingozi kwilevel yokuthi
isithi asikwazi ukukhipha 2 demons. Fanele makuyofunwa yena isihogo sisale empty. Ado Sathana ngizokudunyiswa umuntu namhlanje kulungile hamba knock nalena ngathi sijwayele ukusizindela idemon hamba nawe. iBhayibheli lithi basurrounda umuzi ono Elisha umprofeti. Leli iBhayibheli umuntu wayebona qala i70 uGehazi. Lethu uyaphuma uGehazi imina nje ngoba umshumayeli unelungelo lokukhuluma abafowethu. Ngiyamcabanga ukuthi uyaphuma ekseni negawuni. Uyayilula nje methi impi is all over. Methi uyajika ngala impi is all around. Lithi iBhayibheli into engcono eyenziwa uGehazi le ukuthi angazama ukujompa ucingo. Ngoba uGehazi ngabe wafa that day. Kuba wake wazama ukujampa ucingo. Iloyalty kaGehazi yenza ukuthi noma ebona impi umaster engakayiboni angazama ukuyi escape abuyele kumaster. Wabuyela kumaster wakhe ngoba le ndoda ibiloyal. Yathi baba ubhedile. Namuhla kusibhedele impi yonke yama-Aram igcwele ngaphandle. Maye kithi singabafile namhlanje. Kanti lento aqala ukuyibona manje kudala umuntu kaNkulunkulu eyibonile. Ingakho ngathi ini baphi uvela ukhuluma into eyi1 nje simple. Uthi Jehova ngicela ungenzela nje yeka laba angiright ngalabo. Ngicela ungivulele kodwa nithule bathandeka. Vula amehlo alenceku yami ehamba nayo ukuba ibone. Ubonani ke this time baningi ngithule bazalwane baningi abangakithi ukunabanga kubo. Open his eyes to see. We are more than protected. Obo odi kalamasha. Enye into bathandeka esenza sabe sesaba endlaleni asisatshiswa ubusize bempi sisatshiswa ukungaboni. Mako kuvuleka amehlo kusozwakala nathi sihlabelela sithi mkhulu ngakithi okuna yose sweli ngakithi amehlo evuleka uthi open his eyes to see. Baningi abangakithi yazi ngazi ukhomte ngishomayela kuya ngi-understand kahle. Baningi abangakithi ukubona abangakubo. Lithi iBhayibheli immediately amehlo kaGehazi avuleka. Iquestion yami le ndoda ibonile nje iarmy. Khona amehlo akwazi ukubona impi kuphela. Ingakuyingozi uma ungenawo amehlo esibili. Khona amehlo akwazi ukubona inkinga kuphela. Khona amehlo akwazi ukubona inhlupheko kuphela. Khona amehlo akwazi ukubona izifo kuphela. Khona amehlo akwazi ukubona usizi kuphela. Angakwazi ukubona ibreakthrough. Kodwa namhlanje ngizothandaza uJehova akuvula amehlo. Inkosi kuba namehlo akwazi ukubona iside lesitha kuphela. Angakwazi ukubona iside likaThixo. If those eyes are blind, it's a problem. La ukwazi ukubona into ezenziwa uSathane kuphela. Wathi ngisase khuluma nje. Khona abantu abandisenkingeni nje. Bakwazi ukubona into ezenziwa uSathane kuphela. Noma ekhuluma nje ukwazi into ezenziwa uSathane kuphela. Enziwa uNkulunkulu avale be blind. That's why thina abathandekayo ama revivalist
Sikhuluma into ehlukile kunento esho umhlaba. Abantu bathi ikhathi kuyabheda, umhlaba umubi, sithi it's a good time for the church. Sizwakala sithi nalesi sikhathi siku advantage yebandla. Sithi ya, winning isikhathi se-win sebandla, a winning time for the church is now. Awuthuleke manje yazi. What do you see? Leli Bible wavuleka amehlo wabona. Wabona ukuthi baningi abangakuba iyajabula le ndoda yashintsha. Yathi khala kuyekhathaza kanti sengisangadlala ngenyembezi zami. Wasula inyembezi zakho wathi yazi ngikhalela ukukhala kwami. Because amehla mbebona inkinga kuphela ngakayibona isolution. Anasi ukuthi ngishumayelana namhlanje. Namhlanje ngizokuvula amehlo ubone nenqama. Ungabona uIsaac yedwa. Oba you'll be shocked one day ukuthi next to your problem khona isolution yakho khona. Kuya ngokuthi amehla akavule kangakuphi. Khona angisho kabi ngishumanisa kwababa nje. Akujwayele khona ukukhelelana. Kujathi ukwakhelana thothi inkingi la umakhelane we-solution khona. Manje kuya ngokuthi amehla ahlale kuphi. Uma ehlale kuyi-problem ayozahambe. Ashintshe asuke andiza ashiya isolution khona la kwamakhelwane. But God is raising a generation ezoba nevision. Abantu abazokwazi ukubona pheke ukubona. Ngilalele nimathandeka. Othi sathi ngingenele umoya uthi ufuna ungifaka khona sengizophuma masithandaza. Listen, uthi Elisha ayilula lento khehla. Ngicela ukukhombisa lento ubuyisaba ubala kanjani. Wayeseqeda ukuthandaza la. Mase kuvuleka amehla lapho wayenza exchange. Enkathi evula amehlo kaGehazi wayesevala amehlo eami. Wayesethi Gehazi avulekile amehlo uyabona. Wayesethi thank you. Wayethi baba ngicela uba ushaye ngompumputhe bonke labantu bangabe sabona. Kwenzeka exchange. Akuthi ndisuke nizwe kanjani. Kodwa ngibona ukuthi inkosi kulo msebenzi manje. Ngathi inkosi kulo msebenzi kuzoba ne-exchange. Amadimoni nembuso engcolile kuzoba ne-exchange. Amehlo akade ibandla kade ngaboni lizobona. Mase uthi laba kade bazuthi bayabona bavaleka amehlo bangaboni. Akade basuthi bayisiwula kuzohlakanipha bona. Mase uthi laba kade basuthi bahlakaniphile baphenduka iwula ngoba isikhathi sikaNkulunkulu lesi. Somebody say yeah. What do you see? Uthi Elisha madoda kumnandi kuhamba noNkulunkulu. Uthi Elisha lento simple manje. Lula lento senzeni kanje. Abavaleka amehlo wonke. Wayesethi madoda nisabona nonke. Wasona ukuthi nginika i-direction. Nizolandela mina manje. Sebese impuphuthe bonke nemkhonto. Hayi niyahlupha lento nginiyeke. Nemkhonto nezihlangu zabo namahashabo nokukhondla baba abantu bagqoka amabhantshi ensimbi. Kodwa uma amehlo engaboni noma ungayisigora noma unganekhala kangakanani, as long as your eyes are blind, you are weak as a coward. Ngoba ikhali does not work uma amehlo engekho. Ingakho Elisha akenzanga into eningi wathi valeka amehlo wangabaphuca ikhala wathi ngoba uyazi wena uElisha ukuthi uma umuntu engena vision ngisho ngayisikhondla izingakanani, ngisho ngawuGoliath mengaboni. Wayesathi landelani mina zamlandele zami. Lapho impi kaIsrayeli ikhempile ilindele ukulwa. Kempi uzani la wabaquba wabafaka esenta impi kaIsrayeli. Wayesathi thank you Lord, ngicela ungivulele bona amehlo ke manje. Mabathi amehlo baphakathi kwempi kaNkulunkulu. Zonke lathi sifike kanjani?
Anilazi ibandla likaNkulunkulu elibonayo nini. Anilazi ibandla likaNkulunkulu elinevision. Leli Bible amehlo abavuleka. Yayisithi inkosi yaka-Israyeli ayilula lento. Asibaqede bonke sibabulale. Kodwa nakhona kucelwa kuElisha. Amen. Futhi nakhona uma ufunde kahle iBhayibheli uthi inkosi baba. Yo. Hayi baba, yo. Akasasho manje prophet uthi baba. Let us kill them. Ngoba uJehova ubanikele esandleni sethu. Wathi uElisha asukwazi ukubulala abantu abanikelwe uNkulunkulu esandleni sethu. Wathi never kill them. Wathi ngicela ningenzela nje into strange. Ngicela nibahlalise kahle phansi. Mese nibanikeza ukudla. Ngoba legenge kade ingaboni uyayibona balambile labantu bafile. Nikezani laba abantu ukudla badle nibanike into ephuzwayo baphuze baze babhodle. Baphuma ama-waiter sekuthathwa izwi lomuntu obonayo. Ngoba bafowethu ngiyanitshelani bafowethu uyabona lento ongabi nawo umbono izosilimaza. Kuthathwa manje ugovernment nenkosi ebusayo kodwa ithatha instruction kumuntu obonayo. May the Lord open your eyes. Because umuntu onevision une-authority. Wathi mbayeke abanga ngishomayisa abanga. Umuntu onevision une-authority. Mhlawumbe mbayeke nalabanga ngikhuluma nabanga. Umuntu onevision une-authority. Wathi banikela ukudla badle. Fanele kusuke ngo-Elisha manje, hayi ngenkosi, hayi ngokhomanda. Command uphelwe indawo manje. Wempi inkosi nayo one side. Elisha manje in charge. Wanika labantu ukudla badla, badla ukudla. Wathi ukudla kwethu watinika nabantu ukudla. Badla basutha. Wayithi besuthi wayithi send right guys. Wathi buyelani-ke nibuyele enkosini yenu yezwa. Feni itshele konke okwenzile. Buyele emuva nami notshela inkosi. God bless you, bye. Saphumeza. Owayekade ephethe umkhonto kanje, wayesewubambe kanje. Babonakala beqhamuka inkosi balindele the other day bebuya noElisha. Babonakala balahleke 2 days. Ababuyanga mababuya bancondile nemkhonto yabo. Yimi nje ngiyashumayela ngiyazini. Yimi nje ngiyashumayela. Ngiyacabanga ukuthi odokotela bempi babacinga amanxeba. Babacinga ukuthi balimeleke labantu bashaywe baqediwe. Mabe babacalculate baphelele kodwa ngithule njalo. Methu uyababana baphelele. Methu uyabacheck ba safe. Kodwa khona nibathandekayo. Methu uyabacinga akhona oyedwa olimele kubo. Methu uyababana baphelele bonke. Methu balikhali zabo ikhona zonke. uElisha athi wenkosi uhlale phansi ixoxela istory. Uyabona lo muntu osithume kuye umuntu wombono uyinkinga. Zwanile statement sosho umoya ngcwele manje. Bathi ukubona kwalo wamuntu kwenze ukubona kwalo wamuntu kuvala kuthina amehlo. Ngendlela abona ngayo ukubona kwakhe kwenze thina sangabona. Ngoba kufanele sibone ngalendlela yokuthi izwe ligcine lingasaboni. Kusale thina sodwa sibone. Bahlala phansi iBhayibheli inkosi wayisenze njani? Ulo muntu vele savala kamehlo wathi simlandele. Ha. Kwenze kanjani? Wasifaka phakathi kwempi. Wathi niphelile ke nina nilimele chalutho. Wayisethi ithe inkosi yakwaIsrael asibulayo. Wathini? Wathi asinikudla. Yabo nje inkosi asifuni lutho siphuma kuyidina enzima kabi. Sishaya phuma kwibuffet. Wathi wangabuyisela okubi ngokubi wathi lutho. Yayisisayina umthetho inkosi. Yathi from now going forward asina kuphinda silwe noIsrael. Yes. Yasifaka istamp. Lithi iBhayibheli kwaba khona ukuthula kuloso sikhathi sika Elisha phakathi kwama-Aram noIsrael.
because wonke umuntu wayicabanga ngolwa kwakuvele kubuye le yanto. Uzovala ngamehlo la. What do you see? What do you see? As I'm closing because I'm not putting corner much. As I'm closing. One thing here, a vision. Genesis chapter number 13. I'm now praying. Ayikho into engihlupha njengalento engishumayela manje. Umoya ngcole uthi kumina laba bazalwane zinkulu into ezikhulunywa kubona. Ngase bayabona yini? What do you see? Because bafowethu asisashumayeleni manje uqeda ukwenza nje iservice yangesonto. We are preaching for results. Funda ngana kaJesu. Verse balo. Verse 14. Genesis 13 verse 14. Yes. uJehova wathi kuAbrama, Yes. uLothi esehlukene naye. Oh. Jehova wathi kubani bathandekayo? Ngithulele leli sonto manje. uJehova wathi kubani? kuAbrama. uAbraham, don't worry, uAbraham loya. uJehova wathi kuAbraham, uLothi esehlukene naye. Yes. Phakamisa manje amehlo akho ubuke. All right, yes, it's Genesis 13 verses number ufunda verse 14. 14. Yeah, verse number 14. Yes, and the Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, because enye into engama challenge, into engasibe challenge, into engasibe challenge, ukuthi uspend isikhathi esiningi no Lot. Khona abantu who are anointed to blind you. Khona abantu abane spirit se load shedding. Muka wasondela kuye kunya yonke into kade uyibona. Bane ability. uAbraham la uphume no Lot. Lithi iBhayibheli sebekusezweni. Kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu akazavele kuAbraham esahamba no Lot. Until kubangwe uxabana belusi. Bazalwane, read the scripture very close. Akaza xabana uAbraham no Lot. Kwaxabana belusi babo. Hayi content enkulu engizoyishumayela la yazi. Ngikhona nibathandekayo. Enye into engakushumayeza yona e different ngoLot. Then ngile ngizoyisho manje e different. Enkulu wayenza. Ukuthi mhla kubiza uAbraham asondele kule yakholini. Yamsebenzela lo ababa. Because lithi iBhayibheli enkathi enamathela kuAbraham ekhula uAbraham ngengcebo ekhula nangemfuyo kwasho ukuthi lo mfana urabbi shoulder noAbraham naye neyakhe yaya ngokuyukhula. Usuyabona manje amasekwelusiwe lithi iBhayibheli imfuyo kaAbraham yayiningi nemfuyo kaLot nayo isiningi kwaxabana belusi bebangamadlelo. Wayesethu uAbraham hayi sizalwa ndawonye yona nawe singaxabani singabazalwane nalizwe lihle phambi kwakho choose qala khehle imistake wayenza ke la yonke. Khona amanye ama choices namanye ama offers othi umunikwa wona ungawavuma ngoba he is the man in authority. Number 2, uyena uNkulunkulu akhulume naye ngezwe. Akufanele mase kuleader wena usufika ezweni ongakaze utshelwe ngalo. Kwakafanele imistake kaLot ileyo ingakho wakhwetha iSodoma wenza a wrong choice. Kwakufanele methu uAbraham choose aqala athi lutho baba angazi lutho ngalelizwe laziwa wena ungibonela ukuthi ngiye kuphi ukuze ngihambe ngegrace neauthority yakho ngoba minizwa ngilaza ngitshelwanga ngalo. Lithi iBhayibheli emnganeni bakho uLot waphakamisa amehlo wabuka izwe laseSodoma. Lithi iBhayibheli lali flat lilihle. Wayesethu uLot ngizoya ngala. Wathi khehla, are you right?
wathi yabona leli yani flat and right lam. Why said to Abraham, wathatha into zakhe umfana wahamba ke la sifunda khona ke siyeke soyishumela ngelanga kaLothi noAbraham. La sifunda khona ke sifunda beqala nje behlukana uLothi eya ngaseSodom. Lithi iBhayibheli kwathi sebehlukene uJehova wabonakala kuAbraham. Nangoku uNkulunkulu esekhuluma sesiyavala manje sesiyavala. Yes. Phakamisa manje amehlo akho ubuke. Yala makhazina mahaya. Phakamisa kodwa nithuleke lelisonto yazi niyahlupha. Uthi phakamisa manje ini bathandekayo amehlo akho wenze njani? Ngangona khona abantu engisoda nabo la ekhaya yazi. Phakamisa amehlo akho manje wenze njani bathandekayo? Yebo. Usendaweni lapho umi khona. Uthi never ungazama ukumuva mana la. Lento ayidingi ukuthi usuye kuyo mana la musuphakamisa amehlo akho akuhamba umbono akuhamba amehlo wena mana la ngoba la ubone khona wafinyelela khona. I am telling you, sometimes you don't need to be there. Ngisho ngahiye usuphakamisa amehlo. Funda malindi. Phakamisa manje amehlo akho ubuke. Yebo. Usendaweni lapho umi khona. Ngasenyakatho. Wana. Inyakatho yini konje ngesigisi? North, are you sure? Yes, yes. Ngase north. Uvesi baloko ukuze nami ngibeke. Verse 14. 14. Yes. Ngase north. Yes, come. Naseningizimu. Iningizimu ubani kwasho? Yes, ngase south. Nasempumalanga. Impumalanga ubani kwasho? East. Nasentshonalanga. Mase kuba ngakuphi futhi bathandekayo? West. West. Manala. Into engiyithanda la kuthiwa aphakamisa amehlo. Ngoba bazalwane mase bangamavila okubona is a problem. Uma uzobuka kanje it will be your problem. Abantu abaningi njalo bahlale bekhuluma ngezinto zala. Hayi mina nje, hayi mina nje, hayi mina nje sekuyizinsuku zothi awusiyeke manje phakamisa amehlo. Uthi ke buka north, buke south. Uzothandaza ka buke west. Anganoma ngikhomba right. Bese ethi buka kuphi east. Amehlo akho awahamba onke amakhona. Akungabikho iside ongalibhekanga. Uzwana nike ngifuna sithandazeni ngale party le. Yes, yes come sis. Ngokuba izwe lonke olibonayo. Wo. Lithi iBhayibheli ngokuba izwe lonke onjani? Ngithuleleni manje izwe lonke linjani? Ngokuba izwe lonke olibonayo. Yes. Ngiyakulinika wena nenzalo yakho kuze kube phakade. Somebody say hallelujah. Kusho ukuthi la ke ama conditions athi unikwa njengokubona kwakho. Ngeke. Unikwa njengokubona kwakho. Uma ubona kuncane usothola khona. Uma ungabonanga lutho awutholi lutho. Uma ubona east uzothola yona. Uma ubona west uthola yona. Uma ubona south uthola yona. Uma ubona somebody say hallelujah. As far as your eyes can see. Amvala ngentetho uNkulunkulu akakunika into ongayibonanga. Don't expect anything.
umuntu sizolokhu siphusha nje idudule ngiyayibona kuyidudule uyibona ukuphi awuma uyidudula kancane uyibona ukuphi what do you see uNkulunkulu une tendency, I'm sorry to use that name but ngicela ukulibona ngoba likhe niye right engithola uNkulunkulu nawo umkhuba ukuthi akunika into oyibonayo futhi umuntu ongena vision akanayo ireason akanasizathu sepush ngoba ngeke ufike la ungayibonanga ukhona qala before ngifike la eThekwini ngisibone qala sini ukuba kwethu la kuyi result yalento esiyibonile uyabona nje ubona lento oyibona physical lento usuyibamba physical manje I result yento oyibona uma singayibona sise Cape Town manje sikukhanda ukuba se Cape Town siyibone sise Cape Town I'm telling you distance is not a barrier because umuntu uphushwe landwa edonswa into ayibonayo listen madodana bami sengiyathandaza manje uma sishumayela impumelelo ungayiboni khohlwa ke iyi masingathi uNkulunkulu uyokuphumelelisa uvele wena ucreate umhlaba uvele uphile kwi-dark angathi kwi-dark city la ungaboni lutho into eshiwoyo ngoba 90 ezwa wrong usathana namhlanje ngizoyikhahlela usathana uvula amehlo abazalwane ukuthi babone izinto ezirong azenzayo bese vala amehlo ukuthi babone into eziright ezenziwa uNkulunkulu. People can testify about devil kodwa bakwazi ukuletha ubufakazi ngoNkulunkulu. Hence bathandakayo mina I'm still standing ukuthi akulona iqiniso ukuthi ibandla kaNkulunkulu kuphelile ngalo ibandla kaNkulunkulu konakele ebandleni izinto ayisekulungile asenabo nje abazana aba right asenabo abantu abaphilayo. I am telling you akakaze ubona ngeso lesitha ubona ngeso kaNkulunkulu. I see the glory of God. Uyababona abantu becebo lakhe bakhona abantu benhliziyo yakhe ikhona inzali. Somebody say yeah. What do you see? Ubonani. Because yomuntu obazalwana bami ikholwe lingaboni. Thank you. Ikholwe lingaboni lutho. We are called to see. Uthi uNkulunkulu kaAbraham akhehla bone east ubone west south north all four corners. There's a short amehla akafikile khona. Ngathi ngikho uCharlie someone namhlanje. Yenza short amehla akafikile. Listen. uNkulunkulu uthi kaAbrahama qala lento ngokuyibona ungakayithayi ubambe ngesandla izwe ngeke ulidle ungalibonanga khona umuntu wathola iprivilege ngoba uNkulunkulu uzobona uhlonipha kanjani ivision. One of the big guy eBhayibhelini uMoses niyasazi istory sakhe noNkulunkulu aniyakhumbula uNkulunkulu bayahamba noMoses njalo sebangwa nje into encane kabi lapha yokuthi uNkulunkulu uthi kuMoses akakhuluma edwaleni uMoses uyalishaya phela kwaba into encane bafethu lapha into encane kakhulu kabi akufane abantu abaningi bathi hey Moses unga associate nje izinto oyishumayelayo neka Moses ayingafani Moses akenzanga izona ezinkulu wenza nje isono sokuthi nje kufanele ashaye idwala njalo fanele akhuluma edwaleni yena walishaya emva kwalokho kwaphuma amanzi kwa celebrate abantu baphuza uNkulunkulu wabona uMoses eqala into engayazi manje ukuthi mangikhuluma naye enze enye into ehlukile from when le ndoda indlela engiyithanda ngayo fanele ngiyisave ungcono ngivale assignment unokuthi ngimlose because I want this guy in heaven ungcono ngicut off assignment ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukumisa ukukusebenzisa uNkulunkulu uyakwazi ukumisa ukukusebenzisa enze ukuthi asave impilo yakho ngoba kuNkulunkulu you are much more important ngisho ukunokusebenza. Abantu abayitsheliwe abantu abaningi bayithethe umsebenzi kaNkulunkulu omkhulu kunawe kanti when you are greater than the work of the Lord mhlawumbe ama results akhona bema ngakanani kodwa wena umkhulu kunawe uNkulunkulu would cut the assignment le ndoda ngcono ivele khuluma ukuthi ayifiki lapha kodwa 19:2 sawo uNkulunkulu wathi Moses woza la khehla futhi akufihlelwa nake lapha cash wakhona wathi manje wena uzofa ijene yakhe yaphela manje la what do you
wathi buyele lapha ezantsi ubuyele ezantsi manje uyokuthandazela lo mfana lo Joshua uyena uzothatha abantu ayofaka ezweni lesethembiso wena usayi khona oh okay wasethi wazale nyuka lakhe wamgibeza phezulu wayesethi awuphakamisa amehlo akho ubonani wathi ngiboniswe wathi nanti ayikhenani obuya kulona umuntu uyalibona wathi elihle wathi kodwa usezungena kulona nale ayikhenani uyazi uNkulunkulu wayenzelana nondaba omkhulu wayenzela uNkulunkulu for two reasons ukuthi uMoses amkhombise iKhenani noma engasezofika kulona kwake ngeke kube neqiniso kuNkulunkulu uma ethe kuMoses ngizokuthatha ngiyokuyisa eKhenani wayizocabanga ukuthi uNkulunkulu abanye abantu babezocabanga ukuthi uNkulunkulu noMoses naye wayengenza ukuthi shotho ungenza ukuthi uNkulunkulu sesimhluphe kakhulu neKhenani lesezwalikhansela nalalikho wathi woza lapha nami ukukhombisa lento engangikhulume ngayo ukuthi ngangiqinisile woza la nayi le nto engangishilo wayibona noMoses wathi awuyiqiniso ngempela ikhona wathi uyabona ukuthi ngiqinisile mangithi ngizonikhipha ngise eKhenani wathi nanti wathi uMoses hayi we are always true Lord wathi uyalbo wathi kodwa ke uthi awusezukuya wena kulona sekuzongena uJoshua your servant iyona ezofaka abantu eKhenani uNkulunkulu akamfaki umuntu akamnikeza izinto engambonisa engamkhombisanga into efuna sithandazele namhlanje efuna sithandazele ukuvuleka kwamehlo ngawe qala basalwane ayikho into engikhathaza emphefumulweni njengomzali ongena vision ngaye ongayiboni indawo nje bafowethu uyazi ukuthi uhlupha ngani lo muntu sokubona next week uhlupha ngokuthi unela ngisho engakadli uma kungekho in level engenhle ekuchallengeayo uphelelwa ama reasons ukuphusha ufelwa idesign appetite usuthu ungadlile fanele ube njalo ube challenged umuntu wevision bathi bemcelebrate bethi usuhambile athi angaqali because uthe fika la aphinda iluleke into yakhe athi konke engiyibonayo bathi usakhathazelelani kangaka uthi ukuthi aniyiboni into engiyibonayo athe fika kule nto ayibona inaphinda abonenye ngoba basalwane ukuze ubaphe into eyinkulu kaNkulunkulu have a vision uma kufa umbono Lord, open my eyes to see. These days we are preaching sishumayela ngamandla kaNkulunkulu. Sishumayela ngamandla kaNkulunkulu. Power of God is real. Simemeza into eyinkazimulo kaNkulunkulu. Simemeza imithombo evulekayo. Simemeza ukuthi izulu livuliwe. Ikamero lemangaliso livuliwe. Ikamero lencebo endaweni eziphakeme livuliwe. Ikamero lamandla nezibonakalisa ezinkulu livuliwe. Kahle kahle imithombo yemvuselo liqhumile. That's the big question. What do you see? I came to a point where I say no into any negative. Ngebandla. I say no. Ngathi leli kuya ngokuthi umi kiphi angle ngebandla. Kodwa umumi kule angle simngakulo we see revival. One of my good brother in a very good way, one of my good brother in the Lord man ngifake advert ukuthi sizoqala sizosebenzana la eThekwini kuba ne concert uthi apostle yangifonela ngibotha une concert apostle I'm a little bit worried usebenza eThekwini mina ya inkosi ingithuma ukuthi angiyoshumela eThekwini usesholo kwa ikushoyo ngicela ukumfihla siyakhuluma lokho akukhulumayo ke but a negative part of it Durban Theku ngisebenzile khona this that ashes into eningi Theku here okunye akukhulumayo okunye ngikwaziyo
engenamsebenzi. Teku, this that. Yeah. Ayisho into yakhe ayiqede. Uma eseqedile mase ngithi hayi no. Hey kuyezwakala. Mina ngendlela elula ukufuna isiqeqesho esiqede into. Hayi, asithandazi. Igama lokuthandaza angiboni khona igama elikhulu edlulelelo. Mutha mawungitshela into enkulu manje ukuthi asithandaze so ngithi uceiling leyo ayiseke into engakwazi. Muzo uthi hayi ngisho singeyithandaza nguthi kanti kanifuna kwenziweni wena. Hayi ngaphandle kokuthandaza ngithetha ayikho into engiyaziyo mina edlula umthandazo emhlabeni nje. Mina ngathi umthandazo nje unamandla una yonke into. Sithandaze sihlukane ngalo igama lokuthandaza. Mase kusala into ethi do you see atumoyingcone do you see ukuthi abazalwane balimele kanjani ngebandla? They don't think there's anything good from the church. Ababoni khonto engcono engavuka ebandleni. Everyone is discouraged. Angimsoli ngizwe kahle. Everyone is discouraged. What umoyingcone I'm trying to show you ukuthi ibandla lam not eThekwini kuphela all over. Ibandla lam li discouraged kanjani. Even the servants. Bayitshela sekukhona indawo ngeke isalunga. Usungashumayela kanjani ngathi waste ama resources. And I said kuya ngokuthi umi ngakuphi angle. Mawumi ngapha ubona into ngekweside omungakulona. Kodwa ungasushintsha iside. Uphinde ume ngapha. Omangala abantu. Uma uNkulunkulu engakuvula amehlo ayikho into engakudiscourage ikuqeda amandla ekutheni uachieve into oyithunywa uNkulunkulu meke wakukhombisa uNkulunkulu ngoba uyingozi umuntu obonile amadoda asendulo aseJerusalem athi asina kuyeka ukushumayela ngalo ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nalokho esikuzwile. If you can just pray this prayer, Lord, open my eyes. Palms is under this challenge. Open my eyes. Welcome to say wall and thandaza. Babona mandla, we pray, Lord God. Everyone prayer, young and old. Young and old prayer. Everyone prayer, young and old prayer. Say, Lord, open my eyes to see. Come on, everyone prayer. Lord, open my eyes to see. The Bible, the closer I get is the more I see the glory of the soon coming King. These are days of revival. These are days of glory. Come on, everyone prayer. What do you see about your life? What do you see about your family? What do you see? Ubonani ngempilo yakho, ubonani ngomndeni wakho. As far as your eyes can see. Ubonani ngobomi bakho ngempilo yakho. What do you see? As far as your eyes can see. Lakashona baba baba. Everyone prayer. Lord, open my eyes. Come on, Lord, open my eyes. Come on, everyone prayer. Lord, open my eyes to see. I see revival. I see turnaround. I see breakthrough.
Oh, I see wonders. I see miracles. I see power of God taking control. Hitting the whole ground, hitting the whole world. I see the great move of the Holy Spirit. Miracles, signs and wonders. I see. I see multiplication. I see souls coming to Jesus. I see young and old coming to Jesus. I see families restored. What do you see? What do you see? What do you see? Woo! I see healing. Hey! Ngizwa amandla enkosi. Ngizwa amandla enkosi. Ngibona isimangaliso. Ngibona ukuvula kwemnyango. I see the heaven open. Hey! What do you see? I see Durban becoming the center of revival. I see Durban becoming the center of revival. I see Jesus turning things around. I see the Spirit of the Lord moving like never before. Yay! I see turnaround. Oh, lama shada la mama. Nobody greater than him. Woo! Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ubonani business lakho. Ubonani ekhaya lakho. Ubonani ku spiritual life sakho. Ubonani emndenini wakho. Ubonani empilweni yakho. Say it. What do you see? Ibandla likaKristu lidla umhlaba. Ibona ibandla likaNkulunkulu lithatha idominion. What do you see? As far as your eyes can see. Shenanai. What do you say? Ubonani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Asiphamise izandla zethu sonke. Father, this is your nation. Lesi sizwe sakho. Ngimi njengomprofeti nomuntu kaNkulunkulu. Vula amehlo Nkosi. Kube sibone lento oyenzayo kulesi sikhathi. We don't want to be blind. Asifuna amehlo ethu abe buthuntu. Ekubone into wenzani moya ingcwele. We know that you are at work. Nkulunkulu osezulwini. Nkulunkulu ongahluleki. You are God of wonders. Manje Nkosi ngiyathandaza. Vula amehlo abantwana bakho babone. Usaqhubeka nokukhuluma, usaqhubeka uyaprofeta, usaqhubeka nokusho. Amehlo ethu Nkosi mawavulwe. Kube sikubone lokho okwenzayo. We don't want to miss. Ngisho kodwa kokwenza kulesi sikhathi nakuyisizukulwane sethu. Oyingcwele ngiyathandaza uNkulunkulu wami ngiyakubonga. Ngoba uNkulunkulu owavulayo amehlo. In Jesus' mighty name. Shall we chase his hand?